Nje wathukuthela nje, wakwata nje, kwenze njani? Suba. Yenzeni? Ceda isinko sonke. Ngiyenzeni crust mina? Aza kuhlekisa inkosi yami, alihleki nxeba le ndoda. Ayi kodwa kuzolunga kusenani, wena wayengaphekanga kade. Angikwazi ukupheka. Into azishiye mina ngisho ukuthi uzopheka. Hayi bo, ungakangilobi nokulobola. Ngiyofuna lapha yayibona mhlo yami. Nami nje ngingathi ngisebenza ekhaya ngizofuna nini ungakangilobola. Awupheke yini kanti? Ngiyapheka phela, but then awukakangilobola. Ngiyofuna nekini. Angisele nobafu lapha endlini yami. Sihambe ngishayele ibhamu. Sho cabanga, vele uyangihlolela yazi angihleki nje kancane. Indoda mina idla ibhamu ukusuthi. Sithandwa sami, bengisacela nje ukuspenda isikhathi nawe namhla ebusuku. Angazi noma uzoba khona. Eish. Ngeke ngikhona ukuba khona. Ngiyaxolisa sithando sami. Okay, akunankinga. Sengizobona ukuthi nje ngizohamba nobani. Ngiyaxolisa ma. Angikwatelanga ngisho. Angikwatanga. I wanna see the sky on fire with you. We move, we fall, we hope to find it all. No, igama lami. Ngicela nono sazane kancane. I don't think Sihle noma kungathiwani? Wesihle wena ume noba? Hey, ngiyalinga ngisehlane. Wena Sihle, emva kwayo yonke into engikuyenzela yona ngakunika uthando kodwa wena wahluleka ukungithanda. Wathi ngiyaxolisa, wathi ngiyaxolisa. Beka nje ngenye ipamenti nakabi. Ngicabangani, ngicabangani, mangicabanga. Bangathiwa nje ngiyacabanga, ngicabangani. Uthi phela. Hayi kahle nje ungijwayela amasimba nje. Wena uyangiyela kahle kahle. Ngiyela kahle. Angisafuni nje ukuphinde ngikubone, ungangimemezi, ungathini, ungathi futhi abangani bakho ngiyini umuntu wakho kanjani ngoba Yini namanje lesi sakho next? Hayi boy, mina ngisenendaba ntwana yabo, njengoba sungitshelile ukuthi hayi ngivele ngiphume kuwe. Ya vele ntangiyazi ngiyacaba ntangikhona la engifuna ungikhaphe khona bo. Kuba lapho. Ngifuna ungikhaphe la ethuneni lamagriza ndoda. Hayi singaya ntwana, no problem. Ya ngifuna ukuyobona i-oledi lapho ngilibingelela vele. Hayi, asibe siya mfana, Asiye, singamoshi mfana. nesikhathi. Ngoba vele nesikhathi. Wenza ntombi yami. Ubonile lapha uzenza isikole ntombi yami. Wenza ntombi yami. Yenzani lesikali lesi? Lesibamba intombi yami nje. Yona sengaze ungibheka so. Ngaze ungibheka so. Wenza ntombi yami. Ngaze ungibheka so. Nxese. Nxese. Wenza ntombi yami. Ngicabanga suka la. Suka la wena sa. Angigezi wena. Silima. Lesinuka ngiphumile. Sisi, nuka nomlomo. Eish. Ta, yini? Eish, Ungathi awukho right. Yabona ukusula emfuleni bafo. Namabhadi. Nobuhle ungithwele izolo ngishiyele enye intombi la. Abambanga ngatshela. Ngasho nje nasendlini lakho lokubikho longaze kuthini. Azakhala. Gijima. Oh. Hayi. Angazi into abazoyithini le. Khuluma ukhulumile la. Hayi kumele ntaba ntaba. Fo angazi ke ngizoyithini la mina. Yo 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 yo. Ay ay ay. Oh. Tatana. Yokupheka ngani? Ukuphi ubuyithanda? Futhi uma usanothando lwayo. If usayifela ngayo. Uzoya kuyo. Yes. Uzoya kuyo. Futhi ngikubona sisale sekusebenzisa. Kuzokumele kuleli side leli linye thola. Anami ngizothi nje kancane. Afili bani. Ungizwe ngithola la. Akhululeka. Ah, eyi. Bengiseze kuwe la ngendaba engemnandi. Bengifuna nje ukuzokuxoxela okwenzeka ngempilo yami yabona. Ah, ngiyazi ukuthi uyangizwa la uhlele khona and ngiyazi ukuthi uyohlezi ungibhekile kodwa into eyenziwe ubaba ibuhlungu ngoba manje ukhetha umakoti wakhe lo musha ushiya ingane yakhe. Manje angazi ngenzeni ngidukile kumanje akunandlu yokulala wahamba wangishiya nginesizungu. Abantu abasangifuni bangijikele manje ikakhulukazi ubaba ongizalayo. Nami engingayazi ukuthi ngithini kodwa ngicela kuwe ukuthi ngicela ufike okungenani ngephupho ungibonise ukuthi ngihambe yiphi indlela engizoyihamba, ngenze ini. Ngiyakucela mama, ngiyakucela, ngiyakunxusa ukuthi uveze ukukhanya empilweni yami, nami ngikwazi ukuba ukufana njengezinye izingane ngoba manje ngididekile angazi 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 ukuthi ngicela ukuthi ufike kungenani nje ngoba sengiyindlela manje ma usale kahle ngiyobuye nami ngikubone ngelinye ilanga. Emncedi! Emncedi! Sikhona le ntwana ndoda ukuthi abavele sesiphumile na. Angibhadi lokuthi abekho ekhaya. Eyi, ngiyayazi le ntwana. Ngiyayicela ikiphume ngale ntwana. Ikhona? Hayi, yehlile. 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 Hola, hola futhi. Kuze sikuthole. Ngiphuma phi Majisi? Hayi ngiphuma la nje ethuneni lamama. Hambe kahle. Hayi kuhambe kahle mfethu bengisaya ukuqalaza. Ya hayi. Ngithanda ukuthi sikutholile. Ha ngikhona vele mina madoda la ngihlala khona la emgedini bafethu ngitholakala. Yabo njengoba kushaya nanomoya nje ngithanda nje isikhathi sokuthi ngibe ngedwa khona la. Ya Kodwa yabo nami nje mfethu kusazomele ngihambe ngiyobheka abanye. kusamele uphume. Kusamele ngiphume nje ngiyobheka mfethu lapha ethuneni lamama nobaba yazi. Ya into enhle leyo mfethu. Ya. Ayifile intanga le khivi yakho i-fresh mfana. Yebo, Hayi yile ntwana. yikhona la emgedini mfethu. Eyi. Cha mina ntwana ngizobuya ntambama. Ya, ubuye ntwana kunankinga. Ngizobuya ntambama. Awusho wena ntwana yami. Kuhamba kanjani nentombi yakho? Hayi ntwana yami yazi stress asisekho nje angisenindaba nje nawe. Awusenindaba naye. Angisenindaba. Hayi kungcono mfana because kwenza isilima le angane futhi. Nini mfethu ya. Hayi ingane kwenza isilima ntwana yami. Eh Dlala mfethu ngawe. boma Miss Calls. Yabo wena ntanga kumele udlulele phambili. Cabanga ke ntanga kube ngalama ngale mali le yedasi kube ngisibhayile ikota ngadla ngasutha. Ntwana feel uzomthola uBrand. Ya uzomthola. Uzomthola uright. Ya. Shuthi phela lento le bengadele. Hayi bo Tommy. He, yazi lo mfana ungijwayela kabi usisi. Ngithi ebusuku ne-New Year. Yenzeni? Eme nenye nje intombazane engingayazi. Hayi bo Tommy, nina nihlezi nicabanga. Ngithi uyangifebela umfana kodwa ungitshela ukuthi angithanda ungithanda kanjani azongifebela. Yena utshele mina ukuthi akekho. Tukutuku ngithi nje ngijika lana nje bomakona. Hawu, ngiyababona nje nenye intombazane engingayazi ephumbuka phelile Hayi engayijwayela uyakujwayela kabi yazi. Hawu ungijwayela kabi. He, Uhlanyisa inhlonipho. hayi na ngobe baqhamuka. Baba Wena le ndaba yakho yelo ingane yasekini leyo yona leyo yona leyo eyenzayo ethomini yami angiyithandi nje straight. Manje-ke phela thina sihlangana phi-ke mina-ke lapho kwey'ndabeni zabantu? Sesingaze sixatshaniswe la bafethu. Ngathi nawe uyazingena kulezo ndaba noma yini nje sithathini la abantu. Mina angikho sela muntu mfethu, angikho sela namuntu. Yes, ayikho side lami umuntu ukuthi nje ngiyamyalela futhi into ekwamele zenze. Hayi ngiyakuzwa. Kuyamele nisizane uma ngabandawonye. Sizana, nisho ukuthi vele niyasizana. Sizanaphi? Phela ngithi ngiyamxhasa lapho nalapho naye Kumele uyangixhasa. sizane Ani nami singabandawonye. ngaxhaswa uye nje kuye. Uyaphika. Siyeke-ke siyeke ngoba sogcina sifike lapho singamele sifike khona. Ayi, cha kodwa wazwami muhle namhlanje mamasa. Ngiyabonga. Ngabonga ngathi awuthandi khona. Ngiyabonga kena. Yo. Hayi. Yesho ukuthi ayithanda ukujwayela wena. Azwa ukuthi nje udlala abantu kanjani. Uyanginyanyisa mfana nje, uyanginyanyisa. Uyanginyanyisa ngakunika uthando wadlala ngalo. Wena shuthi ubani nje isilima phakathi kwami nawe? Ubani? Wena uthande ukuba khona uhlale nale kahle kahle mina nale ntombazane emsebenzini. Kahle kahle yimi isilima kahle kahle ngijwayela ngalo. Xolisa amasinde, amasinde. Ungisize nje. Yabona yabo leya ntombazane nawe. Bekumele nje angazi ukuthi ngishaya mfana ngikoloze nje. Yini engiyicabangayo? Yini engiyicabangayo? Ngijwayela kakwena mina ungizwa kahle. Emaphepheni. Xolisa amasimba, yamasimba. Badlala ngani? Uyanginyanyisa, uyanginyanyisa wesisi. Uyanginyanyisa. Uyakwazi ukunyanyisa umuntu. Uyanginyanyisa, uyanginyanyisa. Unjani sisi? Wena bafuna ukuthi ngenzani? Cha mfethu. Wena Bamba inja yakho, bamba inja yakho. Bamba inja yakho sisi. Mina sengihlanyele. Uyini? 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 Phela ngikhathanya ngizozwa ngawe wena ngisha. Uyangizwa nje kahle ngangigingisa. Ene ikho right le ndaba yenu yokuthi No, like angisho ujola naye. So uthoma ngini mina nawe angisho yazi. Just ukuthi like uyangisanganisa ngoba ujola nawe ndokuba ngathi mina ngiba esayidini lakabani ngidlaki. And like uyangiphaphela. And like and wena le ndaba yakho ukuthi kumele ube nama-girlfriend bese ungiqambela amanga. Isho clean nje ukuthi ngiyakuphi kuphi mina ngizohlukana nawe ngoba ngincenga imfana. Angincenga imfana. Shit. Maye ngithakalaphi nontombi yakho sekuhlukene. Uthoke lezi mfethu, akuthoke mfethu. Usumfakile iphini yakhe. Amele ngimtshele. Njani ngakwata kwesikhashana kahle. Sona sami unzima ukutshela udaba ngikutshela. Khuluma phela. Mina sithandwa sami. Sengiyahamba ngiya emakhaya. Hawu konje. Nami ngiphatha kabi le ndaba. Sengihamba sithandwa sami. La sengiphindile. And futhi ngiphatheka. Hey vele akukho mnandi vele ukuthi uye emakhaya. Sengibonga lona ngikuthanda ngokutshengisa ukuthi uyangithanda. Ungithembe yabo ukuthi ongangiqini and futhi ngiyathemba ukuthi kuhlezi kunye. Akuzohlezi kuwena. Ngabe ngathi uma uthola abanye bemakhaya bakahle sokhohlwa ngami. Ngiyazi nami ngimuhle, akekho umuntu ongangiphatha. Lokho sithando sami ngeke kusoze kwenzeke. Yabo, ngeke kusoze kwenzeke kuhlezi sithandile nabanye. Hey ngiyajabula ukuzwa lokho, kodwa le ndaba le yokuthi uye emakhaya. Izongistressa kakhulu. Ne. Kanda macha sami. Ukude, ukude welabi. Ukude, ukude welabi. Ngcono ngizothumela, thumela, thumela ilaphetha. Ngcono ngizothumela, thumela, thumela ilaphetha. Ukude, ukude welabi. Awungithi ukude, ukude welabi. Ngcono ngizothumela, thumela, thumela ilaphetha. Ngcono ngizothumela, thumela, thumela ilaphetha. Awesanda, yini ngizama ngifona udala utholakali. Ukuthi ngiduke nezwe ngikhumbule umalabi. Athi ngulithatha ngithinte kwasabi. Awesanda, yini ngizama ngifona udala utholakali. Ukuthi ngiduke nezwe ngikhumbule umalabi. Athi ngulithatha ngithinte. Anginawo maningi, anginawo maningi nje, anginawo maningi. Uthando lwami darling, lubanzi lujulile. Ngifisa ukuchitha insuku zokuphila nawe.